Hhayi, bengingakaboni muntu ngaphandle nje kwabafana bangakithi abangishayela iginci. Abafana bangakithi, oh yeah. Yeah. Okay. Mhlawumbe ukhona omunye umuntu owenza lolu hlobo lomculo mhlawumbe osuke wasebenzisana naye? Hhayi, akekho, umzukulu wami ungishayela isiginci kodwa. Cela ukuzwa inoni. So Wenyakazi esinyeni mamwedudu wami mbaleli ngenyakazi esinyeni. Hayi mama. Hayi mama. Hayi mama. Hayi mama. Wenyakazi esinyeni wedudu wami mbaleli ngenyakazi esinyeni. Wenyakazi esinyeni wedudu wami mbaleli ngenyakazi esinyeni. Wedudu wami mbaleli ngenyakazi esinyeni. Oyini lenyanga zesinyeni wethu wethu wami. Yeah. Nami ngiyabuza ukuthi lokho kukhuluma ngani, kodwa hey. Kusho ukuthi ngayicabanga nje yona mfowethu, for example, mhlambe umuntu, angisho siyanyenyezelana, kuyenzeka umuntu wesifazane athi ngithanda ukuphatha Yeah. Ngizalwa endaweni yakaCele, inkosi engiphethe nayo iyangithakazela ngey'ngoma zami, ihlala icela amakhorasi ngamabhotshana. Kanti kumshana wakaCele, ngizalwe eMambilini le entabeni zakadweshula koMehlomnyama, i-police station yami eMehlomnyama. Ukuthi awenzi umculo, mhlambe okukhona ukuthi kwenza mhlawumbe isikhathi sakho ngani? Ngibe njalo. Ukuthi awuculi, yini isikhathi sakho nje ngayo, mawukuthi awurekhodi noma awujabulisi abantu? Hhayi, ngiyazihlalela nje ekhaya kanjalo, ngitshela umama wasekhaya angenzela izulu bhiya, ngoba njengoba ngithiwa kusiphuzo nje ukuthi angizwani nento ehlafunayo, ngihlulwa inama Kentucky nama-wings, ngidlela ubhanana nje into ey'thambile. Ngikake ngisha angezwa. Okay, bathi kwabajokisi.